ekholekile uze kube phakathi. Ngiyakwethembisa futhi lokhu ngeqiniso. Ngiyazinikela kuwe ukuba ngibe umyeni wakho othandekayo. Ngiyakwemukela njengesipho esivela enkosini. Angiyakuvuma ukuba ilanga lishone nguthukuthelele. Angiyakuvuma ukubuyisela okubi ngokubi kuwe. Uze kube phakathi. Shaya isandla Haleluya, sesika kumakoti manje. Mina sibani kusibana lapho uthathwa nguwe wena. Simnale. Awu sesho ungakutshela. Sesenhlizweni. Ubeka amakoti ukuthi yena ngibe unkosikazi wakho ohlanganiswe umshado. Ngenza sibona phambi kaNkulunkulu ngaphambi kwalobofakazi. Ukuthi ngiyokuthobela ngikwazise ngithokoze njengomyeni wami. Oyinhloko kimi oyisipho esivela enkosini. Ngiyokunakekela ekukhuleni nasekupheleni. Ekucebeni nasekuphumeni. Ngibe inkosikazi yakho eqotho. Ekholekile. Uze kube phakathi. Ngiyokulwela ugcina ukuthula emshadweni wethu. Ngiyavuma ukukholwa nguwe njengenhloko yami ekhaya. Ngiyakwethembisa lokhu ngeqiniso. Angiyuvumi ukubuyisela okubi ngokubi kuwe. Uze kube phakathi. Shaya izandla Hallelujah. Thambisa ukuhle Ntombo. Hallelujah. Hawu nazi amaringi bazalwane amahle abathengele wona. Hallelujah. Amen. Nazi izinto kufanele labantu. Kusona amaqatha amabili eKFC. Ha. Bese beshutha bekhuthile laphana. Yebo. Kodwa nazi sisekhomba. Umba bemnikela